I hope ni right. FOREXMOGULS. I-tutorial esibili le imayelana nokuthi imaphi ama-apps okumele uwasebenzise mawukuthi usufuna ukungena kwi-forex market. Alright. So into engizoyenza ngizongena ku-Google Play. So laba banamafoni ama-aphula, they will just have to go ku-Apple Store. Ngoba mina ngine-Android, but most of the time nje mina I'm usually using i-Android phone. So othi nge-Google Play, so into oqala uyenzayo, one, the first app that you need to download is MetaTrader. MetaTrader. Ngoba lapha bisivelile ke, so that's why ngiyithaphile. So excuse, ku-MetaTrader kunama apps awu-2. Khona i-MetaTrader 4, khona i-MetaTrader 5. So ngike ngi-advise ukuthi udownload i-MetaTrader 4. The reason being, i-MetaTrader 4 mawufaka i-entry yakho kwi-market or kuyi-pair osuke uyi-trader, ikutshengisa ukuthi phezulu mhlambe imalini le o imalini le othola ukuthi oyi-tradeayo, yabo. Kanti i-MetaTrader 5 sebayivala leyo nto, so awuboni ukuthi imalini lo osuke uyenza as a profit, yabo. So ngingi-advise ukuthi i-MetaTrader 4 usebenzise yona. And the other thing, the reason why la it's updates is because vele mina nginayo, yabo. So that's why it's updates. Kahle kahle lapha isuke ikutshela ukuthi install, so we install sengiya-update just because vele sengiyayenza. That's your first app leyo okufanele uyenzeni, uyi-download. Okay, then let us go to our second app. Let it just finish ukuthi iqede uku-update. Oh, that's yeah, uyashesha ke. So mayisithi installing isi-downloadile iqeda, then ke obviously lapha kade kuthi update sekuzoshintsha ukuthi open. So mina I'm not gonna open because angikakafiki la khona ekumele sivule khona, yabo, ithi open. So ngibuyele emuva, then ngiye ku-search futhi. Our second app esoyisebenzisa, it's called investing.com, naila. So eyesibili ke le app ekufanele siyisebenzise, investing.com. Wonke lama app njengoba ngiwasho ngisazowachaza video by video, so that uzoba nolwazi ukuthi kusebenza kanjani, because manje ithi angi-update sengizovele ngiyi-update. That's our second app. Hopefully ngeke ize ithathe isikhathi eside. Let me pause a bit. Ngizobuya ke uma sesiqedile. Okay guys, it's almost finished. Siyaqeda. 99%. Okay, installing. So i-app yethu yesibili le esiyidingayo masi sifuna
markets. I installer. So njengoba iqhubeka yenza lokho, ake siye kwesithathu. Okwesithathu sizofuna i-stopwatch timer. Imake, let me try to go back kulesa stopwatch engisebenzisa isayo. Okay, always watch. Always clock. So i-app yethu futhi le yesithathu. Wonke lama apps ngizowachaza ukuthi achaza ukuthini and ameleni. Then yeah, sidinga lawo ma-app womathathu. If kwenzeka kuba khona enye i-app engiyeqile, ngizophinde ngiyenze separately kwi-video. So yeah, yona ama-app owadingayo-ke le uma ufuna ukuqala i-forex markets. Ngizobe sengiwachaza one by one kwi-video elandelayo. I hope you understood and nje walithola ulwazi lokuthi imaphi ama-apps owadingayo ukuze ukwazi ukuthi uqale wenze i-forex trading. FOREXMOGULS. Peace.